Into esengayifunda ngomaskandi ngayemukela ukuthi umuntu okuyena yena umphehli wey'nkinga nodweshu uyena umuntu okuthiwa uyiqhawe, ushova inkani, udla umzila, akancengi akancengi bahleli bemcimbi, uyikhulumela konke akuthandayo ngawe. Kodwa abalandeli bakhe bethi into enhle leyo. Kodwa uKhuzani ngendlela aphila ngayo down to earth ngakhona, azehlisa ngayo, ephilisana nabantu, bephinde labo balandeli bethi ave ncetheza uKhuzani uyathanda ukubuka, ufuna izinto zibe ngaye, unomona, uyathenga izinto, ama-awards, kusho abantu. Kodwa kuyaziwa ukuthi ubani ubhiheva kanjani uma ephambi kwabantu. Omunye umcimbi wathi wo ngizondiza ngifike lapha, bakhuphula isound ngesikhathi se-performance. Lo muntu ukhokheliwe, kwabhukhwa yonke into, abantu abamsizayo ngokugida. Lawa ma-stop and go nje ayenzeka. Uzothola abalandeli bevuma bethi awuqinisile vele isound bibheda, vele ini bebala izinto oyibonayo ukuthi azikho nje, ayihlangani. Kodwa abalandeli balo muntu loyo uyobathola besephejini kaKhuzani, beyombhalela laphana ukuthi injani iParis, injani iGushi, mega poster. Kahle kahle ubani umuntu o-right phakathi kwalaba bantu? Ubani umuntu onabalandeli aba-right? Ubani umuntu onabalandeli abangena emaphejini omunye umculi abayomthuka? Ubani onabalandeli abangena kumculi okhuluma kahle ngoKhuzani ethi nje uyancoma? Ngoba if umuntu ethi uyakhuluma ubongisa something ngoKhuzani, lowo muntu bamjikela semthambo bamthuke ngoba nje ukhuluma kahle ngoKhuzani. Kodwa zange kuzwakala mhlambeni inkosi yabo ebaphethe iqhawe lawo likukhuza lokho. Kodwa phela simangale amagama aqosheme ahlale ephuma kulelo qhawe lelo alilandelayo. Imfundiso elikhiphayo kubantu abalilandelayo yiyo leyo ukuthi ku-right mawunje, ku-right ukhulume izinto, uzocashwa ukuthi usetshenziswa kabi, uzocashwa ngokuthi usuzophefoma kuphi wena ngoba manje eThekwini awusakhona ukuphefoma ngoba kulelwa ini ubukhosi obungekho, nalobo bukhosi obulelwayo into engekho nje. Umuntu unabalandeli bakhe nalo unabalandeli bakhe, and umuntu wakhona abantu bayamthanda, bamthanda kakhulu uma esathuka abanye abantu, esakhuluma izinto ayikhulumayo ngabanye abantu, uma esabathu ebiza abantu ngamakhonde, biza abantu ngey'ngcelamthono. Ekugcineni kosuku amazondo nokukhuluma kuzobhekiswa kuKhuzani, kodwa le owabo abafuni lutho ukuthi usondele. Manje ngiyibuza ukuthi ngelinye ilanga angeke yini lowo muntu wena enimthandayo nenimvikelayo noma e-wrong enze into eyoniphoxa ngoba aniboni ububa akabenzayo. Niyaye nimtshele neceleni ukuthi lapha qha ubhedile, awubekanga la kahle, nanamagama la alumelayo ahlale wakhipha. Umuntu onenzondo lo muntu ongenayo inhliziyo enhle, bese lahlala ey'bhala ngabantu kuhlathwana nengcekisana, kodwa ukukhuluma lokho osuke sekuthela noSminoff ukubhinqa, bayibhinqa nini uSminoff? So yinto engiyibuke nje ngamaskandi nanokuthi bayipraise indlela ayiphatha ngayo, bayipraise. Unithuka nje ngofokofo ingoba yini ihlale egibela emakhandeni, nithi u-right ulungile vele uyabhoxa, iqhawe alincedi.
noma wrong nithi hey usehlushwe kakhulu ngenzethu ukukhulume kanti usehlupheke kakhulu ehlushwa kuphi ikuphi lapha anqatshelwa khona ngoba uhlale ekhuphula imali sekufa 150,000 200,000 200 hleze eshintsha nje enza nje izinto afuna ukutrenda ngazo nina nifike ngoba niyamthanda niyayifela ngaye anyway ezinye izinto kumele siyibheke bafethu sibheke ukuthi ngeke simoshele nekusasa kubaculi besibathandayo.